ngenze njani ke mase ngizwa kulumaluma kunje njeyana ngoba iningi izinto ezenziwayo lemakhaya makuthi kunani ngoba sisasaba nje ukuthi uyoxoxa ngayo lento kunesi uvela ubone kuyalumaluma into yokuqala kumele ngiyenze mangizwa ukuthi kunale yini ekufanele ngiyenze. Into yokuqala ukuthi uphuthume emtholampilo. Mawufika emtholampilo ufike futhi ulikhuluma iqiniso. Usho ukuthi inkinga ekulethe emtholampilo iyini. Sikubone ukuthi kuyenzeka umuntu mayisefika emtholampilo bese yashintsha nongaphethwe ikhanda aphathwe ikhanda ikakhulukazi sikubona lokho emadodeni ikakhulukazi mangabe izoqondana nomuntu wesifazane kuyena okufayela ibheke kodwa ke umnyango ususebenza uhamba igxathu elikhulu kakhulu ngoba sesize savula ama-clinic esiwabiza ngo-men's health la khona esizama ukuthi okungenani indoda yithi ma iye clinic ibonwe yenye indoda ngoba indoda iyavuleleka uma ikhuluma nenye indoda. Yini ke niyenza ikhona ni training eniya kuyona noma into eniyenza ukuthi osefikile phela kangazizwa azize khululekile? Zikhona inhlelo ezenziwe ngoba abasebenzi bezempilo baqeqeshiwe ekuthenini bakhulumisane kanjani nabantu ngoba inhlonipho eminyangweni wezempilo yenye yezinto eziqhakanyiswa kakhulu ukuthi umuntu mangabe efikile okokuqala uzokumfanisa nomunye umuntu. Uma kufika uMnumzane uMaphisa ngimtreat njengomNumzane uMaphisa. Ngibhekelele zonke izidingo zakhe ngixoxe naye ngizame nanokuthola nangezinye izinto okungenzeka ukuthi zimxakile empilweni abekade engayinakile akangathi nje mangabe kufike yena ethi unesifo socansi bese ngiyakhohlwa ukuthi uMnumzane uMaphisa konje unopartner fanele ngikhulume naye ngize ngifike ekuthenini unopartner bangaki. Nakhona siyikhuluma kahle leyo ke ngoba kufuneka isibajaje abantu ngoba mangabe bezojajwa ngeke uzumlapha umuntu mangabe uzokhombisa ukuthi uphinde ube judgmental ngoba kunezinto ongeze ukuyithola.